Kusho ukuthi nangomhla ka-21 Novemba ezasehhovisi zizobe zibuyisa izinduku. Phela ama-blues athela isoil okwangempela. UMaskandi Promotion laphana kade ebhala-ke kwipheji lakhe lakwa-Facebook. Kube sekuvela enye yamaphosti-ke lapha-ke ingoma yakhuzane lapha ithi basebenza kanzima. Ephume 2024 November laphana music video. Base kuvela le izolo, ngicabanga ukuthi izolo ya. Uyabazi-ke abantu hleli bebhokana-ke bekhomperisha-ke izinto. Thina-ke asikho-ke lapha, besiveza nje sidlula futhi nakhona. Ekutheni isoil, into eyenzakalayo nje lapha kuhleli kune-competition. Blue, red or whatever. Kuhleli kune-competition, kuyastreyinwa kwenziwa yonke into. Kunento okuyohlala kuchonyelwa ngayo. La kwachonyelwana ngokuthi i-album izohlala kakhulu isaqala, especially the first 30 days yasonzahle kakhulu. Compare ngapha-ke ya-pick up. Enye ingoma futhi yagcina iphusha kakhulu isigadi umzila. Abagcina ama-Red Nation seyiphusha kakhulu yagcina manje isidlula ku-10 million lapha ku-Spotify. Kodwa-ke indaba ilapha namuhla. Ikwi-EP kaMthandeni ekhishwe uyena. Mthandeni SK nengoma eziwu-4. Iyona-ke into-ke okubizwa ngayo today. Whether bayithela inhlabathi ephalishini or abayitheli. Ama-Red Nation I know ukuthi azoliphusha iqhawe labo. Angeke bengaliphusha, angeke futhi bangadlala iy'ngoma. Futhi angeke ngeke kuma-chart music cause kuma-trending ilokho abazokwenza. Kuvele ngisho kuthiwa iqembu lika-blue or lika-red, elika-yellow vele iqhawe lakho nizolikhombisa ukuthi niyaleseka ngayo yonke indlela. Ngike ngayenza-ke ividiyo boma-4 hours ago. Ngibalule ukuthi ama-Red Nation kade eyilindele and judging by indlela abastreame ngakhona. Namanje kusakhombisa ukuthi elokhu kade ngikusho ekuseni kusahambisana. Ngithe kusho kuthiwa seyidlule kuma-100,000. Kodwa kubonakala ngathi zidlule zonke. Seyibheke ku-200K, ni-understand? So mina ngifisa ukwazi ukuthi izothi mazithi 12 ebusuku kuhlukaniswa usuku kuzoba kanjani cause kubonakala kuzoba nezinamba ezithize ezihloniphekile ezintsha sha ezobekwa lapha endimeni kaMaskandi. Mafika izolo wawukhipha nawo 4 songs we-EP. Nabanye bawakhipha ama-EP yabo osikoleni nabanye. So lapha kade belindile, kade befuna vele ingoma yeqhawe. Not phela feature khona. Kade befuna nje umsebenzi walo sebewutholile, kade bewulindele. Lokho bawugcina nge-30 or November. Cishe beyifana lapho last year. So kade belindile. Bazokhipha la isibhongo. Lezi namba yisesencane-ke. Ngokwazi kwami nje ama-Red Nation ingoma encane nje. Ngababona bephusha kabuhlungu eParis laba bantu. Ngababona bephusha ngenye indlela igutshe. So vele into ezinjengalezi into esebeyijwayele, into yoku-streama sebe-used. So ukuthi abantu bathela inhlabathi or kanjani seku-debatable. Kodwa mina I know ukuthi uku-stream igama uku-stream i-open ivulelekile. Anyone iqhawe lakhe ngaliphusha ngendlela aphusha ngayo. Azoba khona ama-post akhuluma ngezinto ezithize vele. Wena uzofila ngathi ba-attack bani. Igame yakhona, into zakhona. Ako-TikTok nisazobona kube namavidiyo athize ko-Facebook kuzokhulunywa. Kuseseyindlela futhi marketing nale ukuthi bemakethe lo msebenzi loyo. Maybe kudala uma bekhuluma kabi ngomuntu othizeni mhlawumbe lokho kokumdicela phansi because abantu bebe-personal kakhulu. Bebelahlekelwa nayinhlonipho amagama ade bewakhipha engabi mahle. Kodwa nje abanye bakhuluma nje lokho kubhoka lokho nje in a way yokuthi bamakethe lo mculi loyo ngendlela bona indirect. Igame yakhona kuMaskandi futhi angeke bencomeke elinye iqhawe bethanda omunye umculi kaMaskandi. So lezi nombolo zokuthi maseyingena zicenisa abantu. Nizobona ukuthi ukukhuluma vele kuzoshintsha kwabanye. Mhlawumbe abantu bathatha ngale ndlela ukuthi hayi ingoma ithini kwashe kwacima. Kodwa nje uma abantu beyimisela into bafuna ukuyenza bazoyenza anyway. So njengamanje ingoma ethi Woolies featuring Mpofu and Friends number 12 lapha ku YouTube. Umhobholo ukunumber 9 ngoko-music trending chart. France City number 7, 24/7 number 4. Imagine ukuthi
ngoba ama-chats ngicabanga ukuthi update every 4 hours if I'm not mistaken, or every 2 hours, angikho sure. Uzobona futhi bese eshintshile futhi inamba. Futhi uya kuyo leya number 1 loyana akade uphethe obani umzukulu noma osaphethe umzukulu if I'm not mistaken. So ilokho kade ngisho ngikhuluma ngabantu abangafuni ukukhipha imisebenzi yabo. Kuzophithizela isikhathi eside. Asithembe kodwa ukuthi la kade bengakhiphi bebebazi ukuthi abanabo abalandeli okungababo abazobaphushela umsebenzi wabo online. Asithembe ukuthi bayayithemba kwanele and abantu bazodlala music wabo. Ngoba kuzolokhu kuqhubeka into ekuyenzeka umuntu akhiphe i-album emnandi iphusheke emuva, akhiphe i-album emnandi iphusheke emuva. Always azayibuza ukuthi umuntu azi umculo wami yini ungaqhubi kahle online because ngifuna ukupintsha lamaqhawe anjengomthandeni. Vele suke kupintshene kakhulu lapho. So sekuminyene. Kodwa-ke asikho lapho abanye abantu. Silapha nje ekuthenini-ke umbhoko, uthela inhlabathi, isoil ithelwa every day. Akulindi kuze kuphume ingoma. Or ama-red or ama-blue abalindi. Vele isoil iyathelwa nje each and every into zakhona. Yilokho nje okumele bekwazi ukuthi-ke futhi izoqhubeka ithele nje bhokwana ngoba akekho ozovuma ukuthi hayi nina nenze kahle nina nenzi kabi. Thina nje kwethu kuveza nje ukuthi iy'namba zime kanjani, abathandi bamthandeni, abathanda umsebenzi wakhe, abathanda begcome elisho ukuthi bebone ukuthi ena into zabo zime kanjani neqhawe lapho zihamba kahle kakhulu njengoba niyibona-ke. Asazi noma sisazobuyela futhi today sizobheka ukuthi nasezikuphi iy'nombolo ngoba kubalandeli nabantu abawudibobhela umsebenzi wakhe ziyabajabulisa kakhulu and futhi zinhle kakhulu. Ake lokho sikuphikise zinhle kakhulu. Asazi-ke sesilinde ukwazi ukuthi yiphi ezoshaya imiliyoni kuqala, kulandele yiphi kanjalo and then-ke okunye nokunye sokukhuluma-ke ngokuzayo. Ngibonge ithuba sodibana okuzayo. Sale kahle.